Simanzonzo isimo empilo eThekwini kulandela umbhikisho wabantu abahlala ehostela iDalton izolo ebusuku. Ababhikishi bavuke injebomvu banqunqisa ngomlilo isikhungo eThekwini College. Leli lokishi belisetshenziswa njengesikhungo sokuvota ngokhetho lohulumeni beyindawo ngomsombuluko. Labahlali basehostela iDalton oningi labo kungabalandeli beqembu iIFP abeneme ngeinsolo ezithi abavotanga ngomsombuluko. Abomthetho bavale imigwaqo engenayo nephumayo kule ndawo emva kokuqubuka kwalombhikisho. Ukuzwa kabanzi ngesimo kule ndawo njengamanje sixhumana nentatheli yeindaba zeSABC uMlondi Radebe ohambisana nomthwebuli weithombe uNhlanhla Faso. Mlondi, sinamukele indabeni zasemini, ingabe senjani isimo manje lapho nikhona? Nike nakhuluma yini nezakhamuzi ukuthola kabanzi ngalombhikisho? Angibingelele noxolo, ngibingelele umlaleli esekhaya lapha sisendaweni la ku Sydney Road la kube khona inkinga khona izolo ebusuku. Abahlali basehostela bebhikishela ukuthi bathi baphucwe ilungelo labo lokuvota njengoba bathi babhalisela kulesi sikhungo bebhalisela ukuvota ngesikhathi kwakuyimpela sonto yokuthi kubhaliswe ukuvota. Kodwa bathi mase bazovota ngomsombuluko bathole ukuthi amagama abo awaveli ohlwini labantu kufanele bavote. Ngizophuma nje kwishort ukuze sikukhombise ukuthi lapha indawo le eshisiwe isikhungo leseshisiwe kushiswe isikhungo la indawo ekuyigas la khlala khona onogada balesi sikhungo kwasekushiswa khona imoto bekade ikhona emagcekeni aso lesi sikhungo nesilimazwe kakhulu lesi sikhungo njengoba kufanele abantu bekhala bethi le ndawo kwakufanele ngabe bazovotela kuyona kodwa bazithola bejikiswa abantu abangaphezulu kwa500 ngenxa yokuthi abaveli ohlwini labantu ababhalisele ukuvota kule ndawo. Kanti sizokhuluma lapha nomholi wabahlali basemahostela ubunye bamahostela ubaba laphana uThusi ozositshela kabanzi ngeinkinga ababhekane nazo nesimo ababhekene naso abahleli ngaphansi kwaso kule ndawo. Baba Thusi, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Kafushane nje ngodaba lolwayizolo ukuthi naku sibona kushiswa le ndawo. Singubunye amahostela siyaqinisekisa ukuthi sikubuka amalungelo abahlali base-Dalton njengabahlali basemahostela bephuciwe ilungelo labo lokuzokhombisa ukuthi bayakuthanda ukuvota ezweni labo ngoba ilawo esekuthaza khona intando yakho eningi la ufika ubheke khona ukuthi imuphi umholi noma yiliphi iqembu osuke ufisa ukuthi ulivotele ukuba uyayikhipha ebugqileni buka 5 years lokho usuke uzophila. Kodwa ke siyabuka ukuthi la ku 132 kube nakho ungeneliseki ukuthi abahlali ikakhulukazi abakhele iDalton hostel banikwe ithuba lokuthi bazobhalisa mhla ka18 and 19 okwakusuku lokugcina lokubhalisa. Obathi mabefika lapha esikhungweni bathola ukuthi isystem yokubhalisa yakwa-IEC iphansi abakwazi ukufakwa kuma computer okuyila abaka-IEC abasebenzisa izandla namabhuku bababhale ukuze bakwazi ukuthi mabesuka la bahambe bayobafaka kuma computer. Okube inkinga kakhulu ukufica abahlali baseDalton nendawo ezakhelene eDalton kube ukuthi bathola ukuthi iningi labo abantu abala ku400 bathola ukuthi abaveli kwi-ballot. Uma kwenzeke lokho ke sazama ukukhulumisana no-IEC la esathola ukuthi ngisho iPO yabo upresiding officer uyakuvuma ukuthi kukhona ongahambile kahle ngoba abantu ababaphethe kwi-voters roll yabo encane ekhombisa ukuthi khona bakwenzayo. Thola ukuthi abantu abalaphana bawu72. Uma sibuza ukuthi wena PO phambi kwemanager yakho ngabe labantu abalapha bayibona yini bakufakazisa ukuthi isibalo naye angahambisani naso okhomba ukuthi kukhona abakwenza abaka-IEC. Sabe sesicela ke thina ukuthi ngoba abantu bafuna ukuthi ba-exercise intando eningi ngokuvota akubuyiswe imanual okuyila u-IEC owabhala khona. Umanager wabo owafika lapho wena sasithi umuntu owayezosiza sasimlinde kusukela ngo10 o'clock kwaze kwashawa 3 esasinethemba ukuthi uzosinika umkhombandlela naye wafika waneka izandla wathi ayikho into angayenza. So ke sabuka ke ukuthi linyathelwe ilunga labahlali baseDalton, so ayikho into esingayenza ngoba phela uma usho IEC ayikho into esingaphoqa ngayo. Kodwa ke sikushort nasithi ukuze abantu basemahostela ngoba kulikhulu ukulungisa isimo sasemahostela makuya ngoba umuntu ophethe udlame. So ke akuyona into elula ukukhalima nje abantu basemahostela masebecasukile ukuze ke lento ihambe kahle eyokuthi abanikwe ithuba lokuthi bakwazi ukuvota. Okunye sikushoyo nathi ukuthi ukhetho lomhla ka1 sithi thina ku32 lwaba ukhetho lungekho free and fair ngoba
kune-VD eneyikhalo engazange yaze attend. Asibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Kanti amaphoyisa lapha esifundazweni KwaZulu Natal asevule icala lokucekelwa phansi kwempahla nathi ayaliphenyela lo cala. Sibuyisele intambo kwena noxolo studio. Sibonge kumlondi Hadebe obesibikela esembilo eThekwini.